Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela Babu Sizwe ujabulile umfana muhle ngathi kehlala ngomzulu amanqesi. Namhlanje siyashuta sise dark room studio 19 floor room studio number 1. Ilapho senza khona ama video sichaza ngemithi isintu sichaza ngezinto eziningi ezenziwa zinyanga. Awusakufika nezangoma ke wena nathi sinisangoma sikhona. Simakhosi ucelelana osuke endaweni eseJangweni eMthwalume South Coast usuya ngaseHibadini noma usuya ngasePort Shepstone kuningi kasiphathele kona nese sizakhulaza abantu. Uthi namhlanje uzothatha ama-order abantu abathi bafuna ukuya edamini uzothatha abantu ama-order abantu abafuna ukulanda into yasekhasini. Makhosi abantu abafuna uthi uzothatha ama-order namhlanje abantu abafuna ukusuka edamini uthini kubantu? Ngiyabingelela Babu Dokotela ngizothatha ama-order Babu Dokotela abantu abaya efuna emadamini nabantu amayelana nasemzimkhulu nabantu abadinga into ekhasini. Okay. Yes, ngizokhuluma ngaloko nje Babu Dokotela. Kunomuntu manje othi ufuna ukubhukhela ukuzothatha lento ehlala emfuleni ebhodleleni peanut butter uyabafaka lapho noma bona abathi kuma kancane? Ngiyabafaka Babu Dokotela. Ngiyabafaka nabo ukuthi mabaphathe ibhodlela mayonnaise. Okay. Yes. Le bhodlela linani phakathi? Le bhodlela Babu Dokotela mawufika nalo ufika nje ningenalutho. Yeah, liba nezinto uma sesisebenza lapha ya. Okay. Yes, into ngidinga le bhodlela leni ebese ngidinga inyama ebovu. Ebese ngidinga ibhodlela lagoloko. Mhlawumbe 10 rand 5 rand. Mhlambe ka 50 rand. Okay. Yebo, bese ngidinga ibhodlela lagoloko. Ilezo zinto engidingayo. Mesikhuluma goloko iniphu into ngana. Ibhodlela le kukhulu. Okay. Bese liba ready. Libe bovu. Okay. Yebo Babu Dokotela. Akuchazeke Makhosi. Ya lento ke Babu Dokotela ihlala lapha yana emsebeni omfula angiyona isithwalo Babu Dokotela into yenhlanhla yes into yenhlanhla nje sikhuphulele yona ukuthi inhlanhla zakho mazikhuphuke uthola uthi wena yazi inhlanhla zami zathathwa ngendlela ezathathwa ngayo ya sibe sesiyayibuyisela ke thina ngalondlela esiyibuyisela ngayo Babu Dokotela. Bese kuba naloku Babu Dokotela okwenkukhu yenhlanhla. Okwenkukhu yenhlanhla wena nje into oyidingayo udinga ukuthi uthole iyeza kubabu umakhosi ucele wena izinkukhu uzozithola ngalapho uhlala khona. Umakhosi uzokunika iyeza uzobe siyachazela ukuthi wenze njani ezinkukini. Le anti ikhuphula inhlanhla kakhulu Babu Dokotela ishesha kakhulu. Ishesha ngendlela ukuthi ihlula zonke izinto umakhosi avama ukukhuluma ngazo. Sengikhuluma ngokushesha. Mhlambe 4 days 5 days uyawubona umehluko ukuthi ayibo nayi lento siyasebenza. Ikhuphula kakhulu inhlanhla Babu Dokotela u6000 leyanto. Okay. Yes, woza no6000 umakhosi uzokunika umuthi uthola izinkukhu. Kunabantu abathi bafuna uphinde ubabuyisele kulomsebenzi wasekhasino le othi mase sezoya ekhasino noma ecabanga ukuya ekhasino noma ukufonela methi next week ngifuna ukuya ekhasino Makhosi ngifika kwenza kanjani? Babu Dokotela uzophinda buya ngifonele futhi mase akangifonele yena mase khona. Mase ekhasino nje sephambi komnyango abese ethi Makhosi ucele ngila ekhasino ebese ke ngizomtshela mina ukuthi enza kanjani uma seodile leyo yeza lekhasini. Adinga ukuthi uze uthi uyesigudlweni umakhosi ucele. Umakhosi ucele uyaliphathisa ngophepha. Hayi ukuthi uzomhambisela? Angimhambiseli Babu Dokotela. Wena uya order nje mina ngikuposele ebese siyachazelana. Ebese mosoke ekhasini uyafona. Musiyafona. Yebo. Kunabantu abafuna uthi ufuna ukukhuluma nabantu bemali leyamafutha lawe emali. Uthi na manager asekhona noma usawamisile kwenza kanjani Lusi? Akhona Babu Dokotela ngeke ngisengwayeke ngeke. Ngeke ngwaye badokotela manje abantu basizakale kakhulu. Basizakale kakhulu amafutha ngiwathanda ukuthi ukuthi unebhizinisi awuna business
leyo nto sukuyikhuluma uma washisa noma uwasebenzisa iyenzeka. Uma uthi unebhizinisi une-tavern noma unani uwashisa ukhuluma nawe liyagcwala i-tavern lakho noma ngabe nje uwasebenzisa kuphi kodwa okusala ayasebenza. Uthi unabantu abafuna ama-bookings uthatha ama-booking abathi bafuna ukukhuphula inzuza edamini. Le nto yomoya wenzuza kwenzeka kanjani laphana? Umuntu ubona kanjani ukuthi uhlusho lomoya? Uyabonakala Babu Dokotela, uyabonakala. Uthothe omunye ke kunabanye ke othothi bayaya lapha Babu Dokotela. Umuntu ufika benenkinga nokusaba, bangasaba abantu. Yabona? Abangasabi bona bazothola into abayifunayo. Bazofuna lapha nje siye Babu Dokotela siyikhuphula lento umuntu abone. Hayi ukuthi uzothi ngizwe cha. Siyenza abone ngaleso sikhathi ukuthi nayi lento siyayenza athe ehambe sebonile ukuthi hayi lento ikhona lento ade ngenziwa uMakhosi ucela. Yebo Babu Dokotela. Kunabantu abazofuna ukwenza ama-booking nabantu abafuna ukuzokubona esiphi isikhathi mabethe bafona mhlawumbe ula e-crash la usebenzela khona noma ula e-tech shop noma ula e-bar usaseva abantu isiphi isikhathi utholala ngaso if ususekhaya mhlawumbe anivulisense ifone emsebenzini? Ya Babu Dokotela ngitholakala nje ngasona sonke isikhathi kodwa ngaphandle mazithi 10 ebusuku. Awu azikho ingane ogada e-crash. Babu Dokotela. Kodwa mazithi nje 10 la ebusuku Babu Dokotela ngitholakala. Kodwa maziqala zithi 6 ekseni sengiyatholakala. Siyatholakala. Yebo. Bazokuthola kwephi number bakudinga? Inamba it's 0780 5077828. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela babesizwe bawujabulile siyathopheka. Siyabonga. Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out.